Welcome to Ngobatente Shop iChannel. Thank you so much for supporting the channel. We have now surpassed 10,000 subscribers. Please help us reach 20,000 subscribers. If you haven't subscribed, please click the subscribe button. We are here at UJ today. We are promoting Khuzani in Dlamlenze, the Blue Nation. Please refer to Tenganama Tikiti, 22, 200 Rand tickets, Carnival City. Yeah, please support the Blue Nation. Eitada. Welcome to Ngobatente Shop iChannel. Thank you so much for supporting us. Today we are with the Blue Nation. My brother, how's it? Kunjani futhi? Ngiyaphila futhi kunjani? Sharpman, ngicela ukutshela ababukeli bethu ukuthi igama lakho ubuyaphi and sizokwenzani la. Mfowethu lo mphambi kwenu umsakazo ongadumile, hayi odumile. No, angangidumile mina. Ngiyohlele nje nginje. Ngiyumfoka amagwaza ngedabuka eShowe bese Nkosi uMpungose ngaphansi kwenduna uSikhakhane. Ngokwewadi ngiphethwe uward 27 ngokwamasipala ngaphansi komnalazi. Omkhulu masipala it's a King Cetshwayo district. Beautiful. Ngiyabona kublue la ngemuva kwenzakalani? Ngicabanga ukuthi mfowethu mangabe nje kublue okwazi ukuthi into ama-Blue Lions okanye ama-Blue Nations. So namhlanje ke sizela ukuzokhahlela nje ibhola kodwa inhloso nqangi ukukhumbuza noma ukucela abantu noma ukutshela abantu ukuthi kunenqophamlando yomcimbi ozoba lapha eCarnival City ngomhla ka-22 kuMarch 2025. Uzokhumbula ukuthi iKing of the Blue Nation okungikhuzana Ndlamleze ezintombini Ndlamleze nasenzizweni lizoba liqopha umlando li-celebrate iminyaka eyi15 15 years loyo. Selithemasi kunokuba lithenga ikhekhe liyolidla mhlambe emhlanga livela nje namhlanje mina ngithenga ikhekhe angazi ke loba lingakanani kodwa seba silisika lapha eCarnival City siyo celebrate nje siyabathandi bomculo kaMaskandi akona kumcimbi othi Blue Nation only umcimbi lo othinta abalandeli bomculo kaMaskandi. So sizoba ke sikhona lapha eCarnival City ngomhla ka-22 kuMarch abantu nje bazothola ama-ticket ngiyathembisa kuba kumnandi kakhulu. And then ama-ticket Blue Nation 22 March ayimalini? Ekhona ka-200 Rand ikhona futhi ka-250 kodwa ngize ngathi ukuthi khona ka-300 engasekho kade nje kushenye insizwe uthi engathi impela sekwencikinciki mina baphuthuma abantu kwamanje ngicade ngalolu sola lusukhona so wahlangane khona ke mfowethu wonke umuntu akathola ithikithi kuze kwenzeke kumnandi lapha ya nazo no siyabonga kakhulu mfowethu siyabonga kakhulu sicela ukuthi abantu benze show ukuthi bathenga amathikithi. Blue Nation is celebrating 15 years. Let's make sure ukuthi sithenga amathikithi. All the best of it. Eitada. Thank you for so very much, my brother. Nazo good. Siyabonga. Right, thank you so much for joining the channel. Bafethu sila UJ namilana I'm with one of the biggest Maskandi artists South Africa, Africa, Khuzani. My brother, kunjani? Hey, how's it? Sharp, thanks. Welcome to Ngobatente Shop iChannel. Ngicela usitshene bafo siyaza amathikithi ayagijima manje mhla 22 kwenzakalani? I'm inviting everyone to come in numbers on the 22nd of March when the Blue Nation is celebrating the 15 years being in the industry. So I'm sorry about English. I'm from USA, so I can't speak Zulu. From America, I can even feel you smelling America right now. Yes, California. I'm smelling, California. Yeah, don't talk about California as if you were there before. Yeah. No, I'm the one who was there, so I must be the one who speak freely about only. It. Yeah, so everyone must come in numbers and join us at Carnival City ngomhla ka-22. Abahamba othenga amathikithi abantu ngobe ngikhona bazobe khona wonke umuntu yobe khona. Ngicela ungakubuzi ngesizulu. How big is the cake? Because I heard that you're going to cut a cake there. How big is the cake? I can't expose anything that will happen there. Yeah, they must just come. If you want to see what's going to happen, just come and join us. Beautiful. And enjoy the event. But I can't expose what's going to happen there. Number one, yadli Blue Nation. Number one. Takaput. Get 22 March lapha eCarnival City Blue Nation Festival zobunene kakhulu ngiphethe banda lalela konakele wozobuka isodlala iBlue Nation phethu Big Zulu bathi German phethu Mnqobiyazo uzobe gijima ethi khuphuka Dloslami ngiphethu limit lalela unlimited sisi online yonke into nje ihamba kahle ungamshiya kanjani lalela Jolis asijoli siyazenzela uMadululo izodlalela asijoli siyazenzela izodlala iBlue Nation ingaphuthela abafethu siseCarnival City ngomhla ka-22 azishe ke sebenzi ngithi ungakhola 200 kuphela uphathe kahle ube blue ube mnandi baphethela alitheki lalela aliphisani ticket liyathengwa abafethu asupporteni good engathi konakele kakhulu namhlanje kulolu suku olukhulu kangaka ngimnensizwa ke la ubhuti omdala ingqwele endala lapha unakele impela unakele futhi yes eliqizelele lelo MC liqizelele lelo Kuthi mangithatha ukubheka la ngeke ngibona nawe ukhona kwi-post ekhomba ukuthi lapha kuyigcwalisa iCarnival City
City 15 years celebrate nje iminyaka yakho ukhuzani ekhona endimeni umculo kaMaskandi kuthi ukuphola kwakho mfethu mfethu impela sobe sikhona noma kanjani asikwazi ungabikho Khuzani ufikele ezandleni zethu ezintwana wakhulula phambi kwethu simbuka yes yabo so asikwazi ngabikho sizobungaza kanye naye umfana simhalalisela ukuthi yilokho afika uyibambile kuzobe namhlanje uyibambile futhi umgqiqo wakhe uyabona ukuthi awehli ulokho ubambile nje uthula uthedu nanokuthi into engiyithandayo kwabanye abafana basebancane abafika endimini umculo abantu abanjengoKhuzani bazibone lezi zinhle yes zokuthi uma usebenza ngokuyikhandla uma uhlonipha abalandeli bacabanga ukuthi iziphi ingoma ozogahla ngazo ngoDisemba ibalekile lento leyo iyokwenza ukuthi mawuye studio uyokwenza show so ke ilokho engifisa ukusho ngithi Khuzani ibambe impano ephambili siyakuhalalisela singobhuti bakho uyibambe nje kanjalo mfethu uhlonipha abalandeli bakho njengoba wenza bayakuthanda uqhubeke kuye phambili khula nje uhlondlobale ube ngangenti abazondi okhahlamba ngoba kusho njalo mfana kithi akushiya ukuthi ube ngangenti abazondi no khahlamba kuthiwa ube ngangenti abazondi okhahlamba ngoba into abazondi zilapho okhahlamba lezi ethe ezu2 mawusebhekile ukuthi uyibona lezi zinto kunezinye ezimi kanje ngathi Chiefs le team enkulu le ewinayo yebo futhi umdala mangithatha ukubheka lapha kunabantu abangakawathenga amathikiti ngiyazi ukuthi mawukhona kuye konakala kakhulu kuye kugcwale abantu makuthiwe nje mangithi intshata wena vele kuqhuma inhlokomo yonke so uthini umuntu ongakalithenga ithikiti lalo yamcini hayi uzoba nebhadi no uzoba nebhadi omunye ongakalithenga ithikiti ngoba uzothi yasukuma utholta awasekho ngoba mangibuka abantu abasebawathengile nabangakawathengi cishe kuselimbijana amathikiti manje engicabanga ukuthi abantu abasukume ngomningi babo bathenga amathikiti bathi sihlangane ngalela langa kube mnandi akumculo ozobula lapha kuyose kuseni sibhekile hayi kulungile futhi mdala sibonga kakhulu ngana manje usakhuluma ngemidlalo la kadila bengisakuyona sangibona uvalelile no angakavala khuluma ukuthi iBlue Nation isihlale nayo sayidla ngo91 yebo ingazitsho leyo ibalekile kodwa mina nje ubuza wena imibuzo asibone nje lami manje maye bakhala abanye khona othe nje ngoba singama Blue Nation asemtuba asiyazi thina leyo ndaba ukuthi usidile usidaphi thina ungekho emtuba ngithi mina sisegoli sihla abamele nina la egoli hayi phela kunezinkulu namhlanje ngeke sihlale umlando ke akwasi thula wena ulalele ngomsombuluko nje umisixoxa umdlalo usuhlaziwa ntamba mzobe kuhamba kanjani hayi soba sichonyela kusho inyathi hayi isankulu yona indaba hayi kokophe koze kushaya umcimbi ukushaya umcimbi asikwazi phela ungakhulumi ngalo angithi into ezandolela umcimbi lezi ufuna sikhulume ngazo sibalekile siyabonga mfethu nawe ukuthi ke team yakho mfethu ihambe kahle kakhulu iyenze kahle kakhulu siyabonga kakhulu ayihlangane khona ke ngomhla 22 ngiyathembisa nami ngiba ngikhona noma kanjani kodwa ama Blue Nation akhala athi asasifuna mfethu athi abengaphelela ngazi noma qinisile athi agcine ilunga kamuva ngithe mina kulungile akwehlula umcimbi onge22 bese kuhlelwa ke manje kahle ungasajahwe lutho ukushuthi uqonda ukuthi okwenze namhlanje usengakuphinda oho thula to wena futhi asiyethekwini ke manje ubashaya egoli bashaya esethekwini ngoba bathi ayamagquba ngathi nayi nokulungile akudlula umcimbi kaKhuzani sibambe ethekwini khala hayi ngithela ukhalo lapho siyabonga ngoba mfethu kulungile ngana kwethu asihlangane khona eCarnival City ngomhla ka22 kuMarch 2025 dango ngana kwethu kulungile ke benginensizwa lana ubhuti omdala uKhathide noma isimazi ngontshata umfoka ngobe lapha phansi kwaNongoma uyazi ke nawe ukuthi masikhuluma ngontshata sikhuluma ngengcwele sikhuluma ngensizwa sikhuluma ngeqhawe elaziwa kakhulu ke endimeni yezokusakaza uphinda futhi uyikhumbule ukuthi siyamazi lapha yakwezo MC uyingcwele uvuthiwe uthi nawe uzobe khona abantu abathola amatikiti dango lapho yebo yes 22 March ngakhohlwa ukuthenga amathikiti kumene qhawe lami la ngilithanda kakhulu Carnival City wonke umuntu afaka ublue hayi manje ngifakela ugreen sonke kumele sibe nje nazi sibe nje mhla ka22 March Carnival City noma kanjani ngiyabonga yazona sanibona bafethu sesenjalo futhi ngisalimema namanje ngithi nge22 ahlangana eCarnival City ungakhohlwa ukuthenga itikiti 200 kuphela nangu ubhuti uzobe khona umphathi omcimbi engasho ukuncane afuna ukusho angamukele nje futhi alimema kithi nje ayisekho into engikhuluma manje ngaphandle kokuthi ngithi nje 22 March 2025 Carnival City ayisekho into engikwazi ukuyikhuluma guys sekuyile nto nje kuphela engikwazi ukuyikhuluma sihlangane khona akuthenga namathikithi eShoprite nase-Combi Ticket engacela nje kuphela ukuthi nicela siphathe kahle bafethu sifike siphathe nje kahle ngokuqela ngicelayo ukuthi siphathe kahle siyabonga Moba. No. Moba. I'm caught. Moba. I'm caught. Moba.
Yakubiza umholi. Ukwazi lokuphikisana umholi. Senqedile.